Uthe kusweleke iwayini emshadweni ekhana, Maria wathi kuJesu asinalo iwayini. Jesu wathi kuMaria, mame ungene ngaphi kokwami, ngoba isikhathi sami asikafiki. Uthe kusweleke iwayini emshadweni ekhana, Maria wasethi kuJesu kasinalo iwayini. Jesu wathi kuMaria, mame ungene ngaphi kokwami, ngoba isikhathi sami asikafiki. Wathi uMaria zincekwini, nanoma yikuphi simlalele uJesu, nanoma yikuphi akusokini nimlalele uJesu, nethe njengokusho kwakhe nimlalele, ningabusi imibuzo eminingi nimlalele, ningabusi lutho kodwa nethe njengokuyala kwakhe, njengokusho kwakhe. Nanoma yikuphi akusokini uJesu, nanoma yikuphi akusokini nise nimlalele. Wathi uMaria zincekwini, nanoma yikuphi nethe njengokusho kwakhe nimlalele uJesu, nimlalele uJesu, nethe njengokuyala kwakhe, nethe njengokusho kwakhe. Wathi uMaria zincekwini, nanoma yikuphi nimlalele uJesu, nimlalele uJesu. Wabantwana nanoma yikuphi akusokini, ningabuzi imibuzo eminingi, ningadiscuss lutho, ningabuzi lutho, nethe njengokusho kwezwi lakhe, nethe njengokuyala kwakhe. Wabantwana ningabuzi imibuzo eminingi, ningasoli lutho kodwa nimlalele, nimlalele njengokuyala kwakhe, nenzisize njengokusho kwakhe.